Sawubona. Athi ngikutshele nayi indzaba longakangibuti yona. Ngike ngaba nentombi. Nanyalo sisayibambile nesithandwa sami. Inkinga nje ukuthi uhlala le ngabo khashana. Matfudane utawusondzela edvudane sihlalisane nabakubo sikhulumisane. Sibuye silobolane, sithandzane, sishadane, sitalisane, sakhisane umndeni lomuhle bantfu bate kude. Ligama ngilola ungade ucabange loya wakadzeni. Cha akusuki. Lona uthandwa ngimi naye uthanda mina angidzingi nje kulekelelwa nangini. Ngeke leni ngimthande ngedwa. Uma ngitawugowa ningangiveli ngisho nebuhlungu. Lapho kutawuba kukugowa kwami naye sishiyane nesiya kaMpumelelo. Senitawusala nikhuluma ke nabo noMpumelelo ngoba ngiko loko lenati kona. Ngifuna kuyotishaya tiphelele emini ilanga libalele abantu bakhona babukele. Lona lona mina ngiyamthanda. Ekumthandeni kwami angidzingi umuntu wesithathu ngeke leni ngijabule ngesihle. Ngike ngaba nentombi. Nanyalo sisayibambile nesithandwa sami inkinga nje kusohlala le kabokhashane. Kuyoba nje yamhla ngithi kuye ngelosi yami. Uyabona wena ngikukhethe emkhathini kwabo babanyenti batitshele ukuthi bayadi. Lana ngitfole umfati vani ngami. Banekuthi bafati bayofa bade. Yebo kunjalo. Kuthi nawe phela uyofa wadi ukuthi wena uthandwa ngimi. Usite nje ubatshele nebangani bakho kuthi ekukuthandeni kwami angidzingi umuntu wesithalo ngoba bebangekho ngalesikhathi ngikushela wena ngishukela ngakubamba nge-video call wamamatheka wachazeka washameka wahlekelela wagcina ngikugcoma Ngiyakuthanda yebo. No, ungahleki mani. Mina ngike ngaba nentombi. Nanyalo sisayibambile nesithandwa sami. Inkinga nje usuhlala le kabukhashane. Matfudane utawusondzela edvudane sihlalisane. Nabakubo sikhulumisane, silobolane, sithandzane, sishadane, sitalisane, sakhisane umndeni lomuhle. Bantfu batibute. Mina-ke ngingibhuti yangichaza le poet ngike ngaba nentombi nanyalo sisayibambile nesithandwa sami inkinga nje kusuhlala le kabukhashana.